Nangibuya eThekwini ngalelo langa, ngiphethe isikhwama sami esincane. Inhliziyo yami ijiswele injabulo engangingafuni ukuyikhombisa muntu. Igama lami kuNomfundo Mkhize. Ngineminyaka engama-27. Kodwa impilo yangifundisa izinto eziningi kuneminyaka yami. Ngangisitshele ukuthi ngizomangaza isoka lami, uSibisiso Zulu. Wayengazi ukuthi ngiyabuya kusenesikhathi emsebenzini wami waseMhlanga. Ngaze ngamthengela iwashi elihle ngoba wayeshale ethi uma esevule ibhizinisi lakhe lomshwalense uzongithenga indandatho. Ngahlala ngimamatheka ngisondele eflethini lethu eliseduze noMlazi. Umuntu engangihlala naye, uNokwanda wayekhona endlini. Wayengumngane wami kusukela sisebantshane. Kodwa ngathi ngisondele emnyangweni, ngezwa ukuhleka kwabesifazane ngaphakathi. Izwe likaNokwanda lathi, Mina ngithi indoda uma ikwazi ukukuphekela, isuke isikuthanda ngempela. Ngami, ngazama ukuhleka kancane. Kodwa lapho ngivula umnyango, ngabona uSibisiso ekhishini, egqoke iphinifa lami. Ekuqaleni ngacabanga ukuthi ndlawu ngiphupha. USibisiso wayemi phambi kwesitofu, ephehla isitshulu senkukhu. Kanti uNokwanda wayehlezi ejabuleni nabangane bakhe ababili, uThandeka noLondiwe. Babegqoke kahle, bephethe izinkomishi zetiye, bexoxa sengathi leyo ndlu yayingeyabo bodwa. USibisiso waphenduka, wangibona. Isiphuni esandleni sakhe sathuthumela kancane. Nomfundo, kusho yena ayizwali lakhe lincane. Ngabeke iphinifa lami kuye. Kwakuyelona elalibhalwe ukuthi ikhaya lakhiwa uthando. Ngangilithengile kudala, ngilithengela mina nomama ngesikhathi sivakashele eShowe. UNokwanda akazange asukume. Wamamatheka ngendlela engangiyazi. Ayibo, ubuyile, esho sengathi ngangamukelekile. Ngazama ukulawula ayizwali lami. Sibisiso wenzani lapha? Wabeka isiphuni phansi. Bengisiza nje. UNokwanda ubethe akazizwa kahle. ULondiwe wagoba ikhanda, kodwa amehlo akhe ayefuna ukubona konke. UThandeka yena wamunza ithiye lakhe kancane, sengathi ubukela umdala wethelevishini. Mina ngavele ngabamba isikhwama sami ngamandla. Into eyangilimaza kakhulu kwangisenisitshulu noma ukuthi uSibisiso wayesekhishini. Kwakuyindlela uNokwanda ayeyibuka ngayo. Wayengabukeki njengomuntu ozisola. Wayebukeka njengomuntu osekunesikhathi elinde ukuthi ngibone. Ngakhumbula ubusuku abaningi lapho uSibisiso ayethi umatasa. Wayethi uhlangana nomuntu ozomsiza nohlelo wamali, ibhizinisi, nokutshala imali ukuze ikhasa lethu libe ngenyono. Ngangikholwa, ngisho noma umama wami, uMama Mkhize, wayethi, Ndodakazi, indoda ethi ikhasa njalo kodwa ingakuhloniphi namhlanje, kufanele uyibuke kahle. Ngangingifuni ukumuzwa umama wami. Ngangicabanga ukuthi uthando luyabekezela. Ngabeka iwashi engangilithengile lona etabuleni. Bengize ukukuphula lokhu, ngisho. USibisiso walibuka. Amehlo akhe agcwala into engangingakwazi ukuyifunda. UNokwanda wahleka kancane. Yinhle leyo. Mhlawumbe kufanele ayigqoke ngesikhathi epheka. Abangane bakhe bathula. Ngaphenduka ngambuka. Kungani usho kanjalo? Waphakamisa amashiya. Ngoba abanye bethu bayazi indlela yokugcina indoda iseduze. Lawo mazwi angena kwimi njengekhaza ebusika. Angizange ngikhale lapho. Angizange ngimemeze. Ngafunda kudala ukuthi kwesinye isikhathi ukuthula kubuhlungu kakhulu kunemsondo. USibisiso wasondela kimi. Nomfundo, ake siphume sikhulume. Ngabeka izandla zakhe. Zanimafutha okupheka. Lezo zandla zazingibamba, zathi angeke zingishiye. Kodwa ngalelo langa zaziphuma ekhishini lomunye umuntu. Khuluma khona lapho, ngisho. UNokwanda waphenduka wabheka ababangani bakhe. Niyabona-ke, ngithe uzobuya eshesha namhlanje. Inhliziyo yami yama umzuzwana. Wawuwazi ukuthi ngizobuya? Ngabuza. Akazange aphendule ngokushesha, kodwa ukumatheka kwakhe kwashelela ebusweni. USibisiso wathi Nomfundo akunjalo. Ngambuka, yini engekho kanjalo? Ukuthi uphekela umuntu engihlala naye noma ukuthi yena ubelindele ukuthi ngikubone? UThandeka wavuka kanjani? Mina ngizohamba. UNokwanda wamvimba, dlala, akukho okushaya lapha. Lawo mazwi angenze ngizwe ukuthi kukhona okukhulu engangakazi. Kwakungeyona NJE indoda epheka. Kwakukhona imfihlo eyayiphekwa nami ngingazi. Ngathatha umoya omude, ngabheka uSibisiso kokugcina ngalelo langa. Wayebukeka njengomuntu ofuna ukusindisa okuthile, kodwa ngengazi ukuthi akale kuphi. Mina ngangifuna iqiniso, hhayi izaba. Ngizoya ekhaya KW Nongoma kusasa, ngasho. Ngidinga ukuzwa izwi likamama ngaphambi kokuba ngenze engizozisola ngayo. USibisiso wanyakaza. Ungahambi unjalo, Nomfundo. UNokwanda wahleka futhi. Yebo, hamba. Mhlambe uzobuya usunomqondo ovulekile. Ngambuka ngathi, Nokwanda, umuntu akha injabulo yakhe phezu kwezinyembezi zomunye umuntu, akakaze alale ngokuthula isikhathi eside. Abangani bakhe bathula kakhulu. Ngaphuma endlini yami ngiphethe isikhwama sami kodwa ngashiya iwashi etafuleni. Angizange ngilikhiphe. Bengifuna uSibisiso alibone njalo mabheka isikhathi, akhumbule ukuthi kunosuku lapho ngambona khona engakakulungela ukuthi usho iqiniso. Kodwa ngangingazi ukuthi lapho ngifika KW Nongoma, umama wayezongitshela into ayizoyishintsha konke. Ngafika KWA Nongoma ntambama, ilanga seliya phansi, umoya upholile unuka uthuli lwekhaya. Umama, uMaMkhize, wayehleli ngaphandle, ephethe inkomishi yetiye. Wabuka kimi wathi, "Ngiyibonile indaba emehlweni akho." Angizange ngimhlihle. Ngahlala phansi phambi kwakhe ngathi, "Mama, ngithole uSibusiso ephekela uNokwanda endlini yami." Umama angazange aphazamiseke. Waphefumula kancane wathi, "Ngakutshela kudala ukuthi le ndaba ayisobala." Ngamangala. "Usho ukuthini mama?" Wabheka kude, njengomuntu okhumbula into ebuhlungu. "USibusiso uke wafika lapha kudala, ngaphambi kokuthi ningene ndawoni. Wayefuna ukukhuluma nami." Ngazizwa ngibanjwa umoya. "Wathi thini?" Wathi kukhona iqiniso angeke kakwazi ukutshela lona, ngoba wayesaba ukulahlekelwa. Inhliziyo yami yaqala ukushaya ngamandla. "Liyini lelo qiniso?" Umama wangibamba isandla. "Nomfundo, kukhona okungaphezu kwalokho okubonile. Lokho kwenzekile akusiwona mkhawulo, kusekuqaleni." Ngambuka, amehlo ami ekuthewe izinyembezi engangizama ukuzifihla. Ngabona ukuthi indaba yami yenzima kunokungathembeki nje. Ngachitha ubusuku bonke ngingalali. Amazwi kamama ayengishaya engqondweni yami, ephindaphinda. Kukhona iqiniso angeke kakwazi ukutshela lona. Ekuseni, ngathatha ifoni yami. Ngabona imilayezo eminingi kaSibusiso. Wayebhale, "Ngiyacela, ake sikhulume. Akufani nokucabanga kwakho. Ngiyakwazi ukuchaza." Ngayibuka leyo milayezo isikhathi eside. Ngaba ngimthembe yini noma ngimvumela aqhubeke nokungifihlela? Ngamshayela, waphendula ngokushesha. "Nomfundo, ngifuna iqiniso Sibusiso. Onke, unganifihli lutho." Wathula umzuzwana, ngazizwa ukuphefumula kwakhe kufika ngefoni. "Ngizofika KWA Nongoma namhlanje," kusho yena. "Ngizokutshela konke phambi kukamama wakho." Ngavuma, nakuba inhliziyo yami yayisaba. Ngabeka ifoni phansi, ngabheka umama wathi, "Sekuyisikhathi sokuthi iqiniso likhulume, noma libuhlungu kangakanani." Ngazizwa sengathi impilo yami izoguquka ngalolo suku. Kodwa angizange ngilungele lokhu uSibusiso wayesezokutshela khona. USibusiso wafika emini, ebukeka ekhathele, sengathi ubethwele umthwalo omkhulu. Wakhothama kumama wathi, "Ngiyanibingelela MaMkhize." Umama wamphendula ngokuthula. "Siyakuzwa, hlala phansi." Ngahlala kalunye uhlangothi, ngimbuka ngamehlo noqondile. Waqala kancane, "Nomfundo, ngiyazi ukuthi engikwenzile kubukeka kubi. Kodwa kukhona engingakutshelanga kona. Ngamphazamisa. Ungangitsheli ngezaba, ngifuna iqiniso. Waphefumula kakhulu. Unokwanda akasiyena nje umuntu ohlala nawe. Ngathuka. Usho ukuthini? Wabheka phansi. Wathi ungudadewethu wami. Umhlaba wamama. Ngabheka umama. Yena wayengazange eshintshe ubuso. Wayazi. Cha, ngasho kanane. Lokho akunangqondo. USibusiso waqhubeka. Ubaba wami wayenobudlelwano obuyimklipha kudala. Unokwanda wazalwa kulobo budlelwano. Mina ngakhulela ngazi iqiniso, kodwa yena wayengazi. Izwi lakhe lithuthumela. Ngisanda kuthola ukuthi ungudadewethu ngempela. Fithi bengizama ukusondela kuye. Ukumazisa kanjani kanjani. Ngazizwa ngididikile, ngitshasikile, ngiphukile. Kodwa indaba ingapheli. Uma ngudadewenu, ngasho ngimile. Kungani buka ngale ndala? Kungani ube ngikhuluma sengathi uyangithatha kimi? USibusiso akhothama ikhanda wathi, ngoba yena akakayazi yonke indaba. Ngazizwa nginyakula kuphakathi. Usho ukuthi ngiyangifihlela mina? Yena futhi uyangifihlela. Wavuma kanjani? Bengifuna ukumtshela, kodwa uNokhwanda wayengangivumeli ngikhulume kaye. Wayengangizwa. Wayecabanga ukuthi ngimlandela ngenxa yokuthi ngiyamfuna. Ngakhumbula indlela uNokhwanda ayebukeka ngayo, ukuzethemba kwakhe nokungesabi kwakhe. Wayekholelwa ukuthi uyamthanda. Umama wangena phakathi. Ngabe uhlela nini ukumtshela iqiniso? USibusiso wathi, namuhla. Ngazizwa ngibanjwa umoya futhi. Uzomtshela namhlanje? Wangibuka emehlweni. Yebo, kodwa ngifuna uKhwanda ebe khona. Ngifuna wazi ukuthi akukho engifihlayo futhi. Ngathula. Inhliziyo yami yayidonsa phakathi kobuhlungu nokungazi ukuthi ngimthembe yini. Kodwa ngangazi ukuthi lokhu kwakuzophela kuphela uma iqiniso seliphumile. Sabuyela sonke endlini eMlazi kusihlwa. UNokhwanda wayekhona, ehlezi yedwa, ebukeka engajabule njengakuqala. Abangani bakhe bangesakekho. Wathi esibona, wamamatheka kanjani. Nibuye ndawonye manje? Ngihlala phansi, angikhulumanga. Ngamnika uSibusiso ithuba. Wema phambi kwakhe wathi, Nokhwanda, kufanele ngikutshele iqiniso. Waphakamisa amashiya. Yiliphi futhi lelo? Izwi lakhe lalingasabi. USibusiso wathi, Mina nawe asifani nabanye abantu. Sinegazi elifanayo. UNokhwanda wahleka. Uyadlala? Wathi, cha. Ubaba wami ungubaba wakho. Ukuthula kwagcwala endlini. Ukumamatheka kukaNokhwanda kwanyamalala kancane kancane. Amehlo akhe aqala ukugcwala lezinyembezi. Cha, esho kancane. Ngambuka, ngibona umuntu owake wazama ukungilimaza. Manje esephukile ngaphakathi. Wabheka kimi. Nomfundo, bengingazi. Ngambuka isikhathi eside. Inhliziyo yami yayisabuhlungu, kodwa ngabona iqiniso emehlweni akhe. Ngasukuma kanjani. Ngithi iqiniso libuhlungu, kodwa liyakhulula. Ngaphuma ngaya ngaphandle, ngaphefumula umoya ojulile. Ngeleso sikhathi, ngangazi ukuthi impilo yami ayisafani. Kodwa futhi, ngangazi ukuthi uthando lwangempela luhlolwa ngezikhathi ezinzima.